Ngilo ngiphinda le ndaba le until ngifika la ku Chris Network, senza ama video ukuthi umuntu makashonile in a way that you don't understand, do not rush nimthathe nimukise e moshari. Don't rush. Umukisa kanjalo, amadimoni ala banibhekile ukuthi niyavuma ukuthi ushonile na. Kufuneka i stubborn faith. Umuntu bathi nangu ushonile, bathi yini inkinga? Bathi uwile nje, akunamuntu azowa nje, aloku aphila kahle. Bathi bekasukuma esofeni, wabela la umoya waphuma. Amadimoni sebamdubulile ngalezi zinto, ama-arrow. So nina bizani umoya walomuntu, nithi umoya wakaKristu mawusuke emkhathini, ubuyele kuye ngegama likaJesu. Ngiyakhuluma mina sibani bani, umoya uzosuka lapho if lo athandazayo uphila ngobungqwele. Umoya wasemkhathini otshontsha umoya wakhe uzothi, "Ubani athandazayo?" UChris. Yo, uChris unomlilo, buyisana umoya wakhe, buyisana umoya wakhe. Hey, hey, siyatsha. Then umoya uzobuyela kuwe. So umuntu makashonile, ningajahi namukise umzimba wakhe emoshari. No, thandazani, nithandaze, nithandaze the whole night. UJesu uzambuyisa lo muntu loyo if akafanga beka bebamthebule. So abantu bajaha ngoba le esibukeni zone 7, zone 7, esibukeni ezone 7 kunala kune passage, ama passage elokishi passage. Ya, igarage yakankuta, then i-passage le, passage lama passage amaningi, itrad eziningi, kodwa i-passage iya straight. So bebagwaza omunye ubhuti ngemese, ufile lapho. So abantu balokhu bayeza bazobheka. Kwandlula omunye ubhuti, ngizwile mina bathi kwandlula omunye ubhuti, ubhuti lo umzalwane. Bathi ubhuti lo yini? Umzalwane. Uyandlula. So makandlula ubona ukuthi kugcwele, nangumuntu ushonile. Bathi naye wafika wabheka ne wabona umuntu ushonile, sebamvale ngephepha, newspaper, bayamvala ukuthi singaboni ubuso bakhe. Bathi ubhuti lo wafika wambheka, wasuse iphepha ukuthi abone ukuthi ubani, ngoba maybe umuntu omaziyo ngithi. So bathi ususe i-newspaper, wambheka. Bathi makaqeda athi, "Vuka ngegama likaJesu." Wavuka, umoya wabuyela kuye. Why? Kunabantu wena ubona bamgwaza ngomese lapha, kanti abathakathi bayibophile ukuthi uzogwazwa, fanele ukuthi afe lo. So uzofa, uzofa spiritual, ukuthi thina sibone ukuthi ufile, kanti ha, usaphila lo muntu. So bathi lo bhuti lo, kubo bonke abantu kade bandlula lapha, bathi ubhuti lo yena wabheka, wabheka ngephepha. Angiyazi ukuthi uNkulunkulu ukhulume kanjani nomoya wakhe. Wathi, "Vuka ngegama likaJesu." Bathi lo muntu lo washake, washake. Then ke abantu bamangala, kwamukiswa esibhedlela, kodwa kanti bekashonile lo muntu lo. So abantu abangana faith bazothi, "Ah, enigma kade ngafanga lo muntu lo, angeke avuke nje." Ukhuluma, hey, uNkulunkulu wenza into ayithandayo. Lo muntu lo akafanga, lo ufile, thina masimbhekile, kodwa umuntu uNkulunkulu umsebenzisayo wafika wathi, "Vuka ngegama likaJesu." So ke sikhuza laba ababuza ukuthi na is it right ukuthatha umuntu niyoshisa umzimba wakhe? Angithi wena usindisiwe.